igama lami ngophindile uMsomi Sibongo. Ngisebenza e-Youth for Christ KZN ngaseThekwini, project officer we-project yaka-SSG owaziwa ngoMazisizi noma ngoMongo. U-SSG sisebenza ngawo kakhulu endaweni yasemakhaya, sisebenza ngomama basemakhaya noma ngithi abantu besifazane basemakhaya. Siyabalekelela sibafundise ukonga imali encane abanayo. Imali abajwayele ukuyonga kuba imali engango-R5 kuya ku-R10. So siyabalekelela ukuthi omama bakwazi ukuthi bashintshe izimo zasekhaya, baxoshe ikati ezimo. Ngibonani, igama lami ngiUzimbili, ngisebenza emphakathini as a community facilitator. Ngibona. Mhlambe kafishane lezi zimbili umbuzo wokuqala engicela ukubuza wona ukuthi ungasichazela kafishane noma uchazele umbukelo obukayo ukuthi yini eniyenzayo kahle kahle emphakathini waseMaphephetheni as i-community facilitator? Thina into esiyenzayo emphakathini waseMaphephetheni sihlanganise abomama. Ukuhlanganisa kwethu abomama ukuthi sithatha abomama abangathathi i-training ukuthi bakwazi ukulekelela emakhaya kunazo zonke izidingo ezidingekayo nezingane esikoleni noma ngathiwa kwingane ishoda ngani, ishoda ngejezi noma i-uniform, started late into ey'fana ne-stationary nje ukuthi ingane ingasali lutho nje into zesikole nokuthi bangahlezi bediphendele kubantu besilisa ngaso sonke isikhathi. Kodwa nabomama-ke abangenabo abantu abadiphendele kubona, sithatha abomama abakanjalo-ke. Kuzokala kumsebenzi omuhle. Mhlambe okunye kungawukuthi kunjani ukusebenza emphakathini wangakini as-community facilitator, ukusebenza nabomama owakhulela kubona? Into engiyibona ukusebenza emphakathini engibonile ukuthi kulula ukusebenza emphakathini ngoba vele kusuke ngafikile umuntu ongaziwa emphakathini wangakithi kusuke kuthathwa umuntu owaziwayo. Kulula ukusebenza nabomama ngoba omama kulula ukuthi basheshe bakuzwe ukuba uyena umuntu abangamazi basheshe bayiqonde lento osuke ufike nayo, usuke uzoyi-introduce kubona. Kulula nokuthi bakulalele ngoba bayakwazi. Ngiyazwakala. Ngiyakuzwa la sisi Uzimbili ukhuluma ngoshintsho omama balenzayo. Mhlambe kafishane uchaze ukuthi iluphi ushintsho enibalekela ngani omama balenzayo emakhaya. Lufika kanjani ekuthenini baze bakwazi ukuthi benze lezi zinto kade uyibala la ukuthi bakwazi ukuthengela iy'ngane ama-school uniforms? Laba omama-ke bebeqala-ke masifikile sesibahlanganisile, bebeqala ukuthi bahlangane imali abayongayo bonga u-R5. Ngoba ngichazile ngithi omama esibasithatha omama abangathathi intweni bonga u-R5. Ngale ngathi bonga u-R5 kuya ku-R10, kodwa abanye bonga u-R5 abanye bonga u-10. Ngale ngathi-ke sebehlanganile bayakwazi ukuthi ngakathi lezi imali ikhula bakwazi ukwenza izinto ziningi. Izinto abazenzayo emakhaya, abantu baqala ama-small business badayisa ama-sweets and biscuits, baphinde futhi ba-renovate imizi, baphinde futhi benze ezinye izinto. Ziningi izinto abazenzayo, bakwazi ukuthi babhekelele ney'ngane ukuthi iy'ngane ingahambi ingakherile. Abanye omama sebekwazi ukukha ama-school fees ey'ngane ey'koleni. Siyabonga, kuyazwakala. Mhlambe okunye ukuthi zikhona yini ingqinamba enibhekene nazo ama-field worker noma o-community facilitator? Ya, ziyaba khona ingqinamba esibhekana nazo emphakathini as ama-community facilitator. Njengokuthi nje kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi uyafika mhlampe omama obahlanganisile, abanye omama ukuthola ukuthi abayizwa into, kodwa abanye uthola ukuthi bayizwa. Kube lula ukuthi uhlangane nabo, kodwa uzama ukuqonda ugcina ubaqondisisa ukuthi bagcine beyizwa into ofika nayo emphakathini. Abanye omama-ke into esibonile ukuthi balokhona bakwazi ukuyenza ukuthi umuntu into basebeyayibona ngoba iyenzeka. Yilaba engakafiki esayidini labo ukuthi basheshe bayizwe ngoba bebengakayiboni, kodwa laba sebeyibona uthi ufika kubona kube lula ukusebenza nabo ngoba basuke sebethi vele babonile lapha kwamasipalibani ukuthi bakhona abomama bayahlangana futhi into ikhona iyenzeka. Siyabonga.